Abazali beingane ezingakazitholi izikhala zokufunda babuthane emahhovisi enhlangano i-Operation Dudula namhlanje ngethemba lokuthola usizo. Le nhlangano ihlele ukubamba umbhikisho kanye nabazali wokukhononda ngokugcwala ngokweqile kwezikole zakuleli. We've called on South African parents who've got kids in public schools. Right now we're having a problem in terms of placement of kids. We've got an issue of overcrowding in schools. Ifunge yagomela ukuthi angeke izivumele izingane ezizalwa abo kufika ezingenawo amaphepha ukuthi zibhaliswe ezikoleni zikahulumeni. Our children are sitting at home, where else we've got schools. They don't have access to schooling in terms of the schools are said that they are full and they are using this system of online application, which is very cumbersome for a lot of parents. Abazali bakhala ngongasebenzi kahle kohlelo lokubhalisa online njengoba bethi umnyango wezemfundo ufaka izingane zabo ezikoleni ezikude nalapho behlala khona. They placed her in Northview High School and it's far from me. I can't afford transport money, school fees money. So I went to district to appeal for her that they can place her in Sir Jonathan Adamson. Wanaka Honano is a grade 10 this year. From grade 8, I've been struggling for Wanaka Akre School. Inhlangano i-Operation Dudula ithi izoyisa ezweni lonke lomkhankaso wokulwisana nokugcwala ngokweqile ezikoleni zikahulumeni wakuleli.